Hey, Miami. Ay, señamba. Ay, no. Señamba. Acha. Ay, señamba, mina. Acha. Acha. Ha, bueno, nengani. Dale la que empanua. Awete naso isidingo wete naso uzuzogcina la Lapha siphela khona. la siphela khona Hayibo. ngiyobe sengihamba Okay. right Sekuphele sona. Yabona ukudlula la. Solo umgodini. Ngiyaphosa. Sesiphelile. Sekuphele sona. Ukudlula la. lalela ke mfana wami ngesizulu take your time ngesizulu. ngesizulu Okay. take your time mfana wami Eh. wenyuke naso Siyazophuma phezulu. relax don't Okay. cry Okay. Okay. hayi angisazi ke mina